uNkulunkulu akakulonde ngusise igama kuPastor Win channel Newflick okubaleni okufanele ngicela kuwena ukuthi ngiyaqinisekisa ukuthi inamba wehlisa kuphela uma ungumlandeli nguyimember ichannel kuphela kusona 95 ntambama awungathi ke nangebhadi nangephutha uma ungifonela ungibuza okunye ubuza uchaza igama ubuza iphupha kuphela yabona sibeka la ngosinathi Richard Muthaw 786 usawona Pastor Win sicela ubuza ngabe kushoni mina ke ngiyindoda iphupha nginabafazi aba4 nginesithembu he was dreaming of having a polygamy yeah he say so 4 wives. So here is what we can say. Number 1, ngokuqondile uma uphupha unesithembu ngawuphawu nje singathatha njengoluhle olungakho ukuthi oluhle uma unamakhosikazi angaphezulu kweyodwa ngoba ngisho ukuthi kungenzeka omunye wokhokho bakho wayenesithembu manje nawe ulandelwa ke yilo khondolo lokhokho bakho lwesithembu uyabona. 2, ngokwesintu uma uphupha unesithembu kungawuphawu oluhle uba unamakhosikazi angaphezulu kweyodwa lungasho ukuthi kungenzeka wembethwe yikhehla noma kuphakama ikhehla la ku ilalinesithembu futhi lifuna ke uganwe isibalo samakhosikazi osikhonjisiwe yabona. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha unesithembu ngawuphawu oluhle mawuthi uyibona unamakhosikazi angaphezulu kweyodwa ngoba lokhu kusengasho ukuthi kungenzeka wena uyakhonjisa ukuthi uhamba nezalukwazi yizona ezikwembethe yabona. So uma zimbili futhi mhlawumbe kungenzeka lezi zalukwazi ezikwembethe zimbili noma intathu noma zine njalo njalo yabo. Lokho kuyangena kakhulu kwabanye abantu especially abantu bakamoya where you see yourself having those kanti lezi zalukwazi uhamba nazo yabona okuyizona kwembethe. Siyabonga kakhulu ke bezibheka la uphupho unesithembu uma kungukuthi khona la singafika ngakhona siyaxolisa kodwa nalo ulwazi sinalo njengamanje esingaliletha la kuwe Nkosi ithele umusa.